Siyabonga kakhulu. Sibonge abagqugquzeli. Sibonge osokwenzekile konke. Siyabonga bafethu ukuthi nisuke kwizinkalo zonke nizofika la. Ngicabanga ukuthi iKwaZulu yeyethu bantu bakwaZulu sonke. Busi kaMagogo. Yengizokusho nje kufushane ukuthi sizocela nje ukuthi sibambisane ukuthi esikwenzayo konke singaluthi please. Busi kaMagogo. Ukuze into yethu ibe yinhle singaluthi. Sizocela futhi ukuthi abantu bokufika kabakhona la sibambisane nawo. Kanjani na? Wazaziyo ukuthi amaphepha wokuba la ngakanawo. Siyocela kahle futhi ukuthi akayowalungisa phela. Safuna kufundiswe la. Ngane zakwethu sixolisele nesizwe futhi sonke. Bengisasho sizwe sakithi ukuthi asikugqugquzeli ukuthi kuluthwe. Asikufuni futhi. Kodwa ngoba sisalungisa indawo yethu, sicela umuntu ongenazincwadi akayozilungisa phela, azilungise kahle ziqonde kabuye. Busi kaMagogo. Okhona ngokusemthethweni akubonakala ukuthi sisebenzisana kanjani naye. Busi kaMagogo. Ngoba abantu baseHarding lana mawudlula kwamazakhele kuneplazi la ebekwenziwa izidakamizwa khona. Ngicabanga ukuthi siyakwazi lokho. Zazingenziwa umuntu wala eHarding. Zazenziwa umuntu wokufika. Kodwa ohlala la osekhona namanje la eHarding. Asingavumeli ke ukuthi kuzobulawa abafowethu, kuzobulawa odadewethu ngezidakamizwa. Obaba bethu balwa neApartheid bayinqoba. Manje yisikhathi sethu, yimpi le esibhekene nayo thina. Kithina ke ukuthi siyavumela ukuthi sinqotshwe yiyona okanye siyinqobe thina.
Lawo mazwi ngicela ukuthi sizwe sakithi kulesikhathi ngicela sihlangane nayo into edingakalayo iunity yethu sikhumbule ukuthi imali safika ikhona sizoyishiya futhi ikhona kuzoba khona ozoza kuwena athi hayi ningayenzi lento mina ungayithatha wena imali manje kodwa kusasa kuzoba ingane yakho eseyikulezi dakamizwa kuzoba ingane yakho ezofa ibulawa yilezi dakamizwa just because ukuthi wena wathatha imali ngalawo mazwi ngithi ngiyabonga asiqhubeke kodwa singavandalize